everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, Chris, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and today I'm talking about Sibongile and the Dlaminis. Kumshubele kakhulu ke guys uSibongile kanye ke noma wakhe uDeliwe. Njengoba kusanda kufika ke uanti kaSibongile ongumandulo ethi ke uzolungisa izinto engahambi kahle la emzini womfo wabo. Bathi ke uzohamba noSibongile aye kwaDlamini afika abatshela ukuthi ufuna inhlawulo ngokuthi bakipita nengane yabo bangazange bakhokhe noluncane benza nje umkhuba into engenziwayo ukuthi bangathatha ingane bahambe boyihlalisa nendoda emeni ingahlawuliwe nomndeni wakhe ungazi. Asazi ke bakithi ukuthi ke isiphetho sizobanjani, kodwa ke kuthiwa ke abadlamini bazovuma ukuthi bazoyikhokha ngempela inhlawulo. Ngiyacabanga ukuthi umuntu uzovuma ngempela ukwenza ngoba uyamthanda uSibongile. Ngapha ke uphetheni njengoba nazi guys ukuthi ke unjengaye ubhizi nomfunda kabambeki last week kade imoto yakhe ibonala lapha ehotela. So ke uphetheni uqasheke umkhizi wathi umkhizi akabe yi-private investigator alandele unjengaye ambone ukuthi wenzani. Uze wathola nefoni yakhe guys, wabona ama message athunyelwe efonini yakhe ke unjengaye. Asazi ukuthi mangabe sewatholile ke lama message uphetheni uzokwenzani, uzoshiya umshado noma uzomconfronta unjengaye asazi. Lena guys ngiyazi ukuthi izonijabulisa eyokuthi leli xokele uVusi engathi alisamnaki uhousewife owugcina ngenxa yokuba busy guys. Bathi ugcina feels that Vusi is slowly slipping away from her when she is excluded from attending ama function that Vusi will be attending. Bathi uVusi kuma function usehamba yedwa ashiya ugcina manje ugcina ke ngathi akayithandisisi leyo nto kusazoshuba ke ngempela ke nakhona la guys. Izinto ke mapeketwane ngempela unjengaye nophetheni nomfundo cha akuhambi kahle kuleyo couple akasazi uma couple noma I love triangle. uVusi nogcina nakhona ngathi akusahambi kahle. Ukwenza uSibongile noMalanga nakhona guys kushubile nje, asazi ukuthi iqiniso ngokuthi uNomalanga akakhulele loze livele nini ngoba nabo emndeni wakhe bafuna ke inhlawulo ukuthi ukhulelisa ingane yabo engakhulelwe ke phofu. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.